kwicawa eziphelileyo ke kunento ethanda kakhulu udokotela ehlanganisa umthi yena sequ ngezakhe izandla ehlanganisela enye insizwe khona la KwaZulu-Natal ufuthi wayinikeza yayimpumelelo into ebeyenzela yona but ensukwini nje ezingakanani sibone ke futhi seyizisa kwingalo yomthetho siyafisa ukwazi ba umthi kakuhle intoni isebenza kanjani unexesha elithina eyobekele wona dokotela ndiyathemba le ndaba uyayiva wena umuntu uthe ithethe into ubese uvela wamva yonke into ubufuna ukuthini lo muntu. Okay, good question mfowethu noma bengayilindele ukuthi namhlanje uzongi-interviewer ngo-colleague ngizombiza ngo-colleague wami because ungizwe ngisebenza naye isikhathi esiningi akayena usihlobo sami akayena ini but is my colleague so ngasho ngithi sengimthatha ngokuthi is a close friend because sisebenza sonke ungibuza umbuzo impela ade ngawulindele ngike ngabona qala okokuqala one uqale kwa trend ukuthi why umsholozi waboshwa khethelezi ukhona number 2 why ungizwe eboshwe ukhona sizoyiqala number 1 la abantu they need to understand ukuthi umuthi uyasebenza makufanele usebenze futhi siyawugaya sizinyanga but uma kufanele umthetho uthatha indawo yawo uzoyithatha indawo yawo umuthi makufanele uthatha indawo yawo uzoyithatha uma bekuthiwa umuthi siyawenza ukuthi wonke umuntu ogangile angaboshwa ngabe baningi abantu abenza violence ngaphandle ngibheke la ngiyakhona